Bhalile wathi mina-ke nginokuphupha ama-celebrity osuke esho-ke umuntu odumile, umuntu ongusaziwayo. Mina nginokuphupha osaziwayo. Ngaphambi kwangiqhubeko, subscribe ku-YouTube channel ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini mhla sengifaka impendulo yakho. Nansi ilink ku-bio. Iphupho-ke ngosaziwayo noma ngithi celebrity libika inhlahla, kusho ukuphakanyiswa ngokwezinga lempilo, kusho ukuthi-ke kuningi okuhle okuzayo kuwena. Abadala-ke kunokuhle abazama ukukuvulela khona noma abakukhombisa khona, okusho ukuthi kuzomele ulindele izinhlahla, ulindele okuhle kodwa. Noma unombuzo ungabuza kwi-comment section. Ungakhohlwa phela ukusubscribe ku-YouTube channel yethu ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ngiphosta ivideo ngiphendula lo mbuzo owubuze kwi-comment section.